Ninjani? Awu kuhle kakhulu. Siyaphila. Yebo nduna. Ngisacela ukubuza ukuthi ubaba ngabe eh, umakhelwane nje ozokhwezela iy'nkuni noma naye umndeni la ekhaya noma ungwala ekhaya? Ngisithunywa impela esikhulu isithunywa lesi. Oh, isithunywa impela esikhulu. Esikhulu esikhulu. Eh. Ehhe. Ubani isibongo ba? Umagalela kase njengonyana. Umagalela kase njengonyana. Yebo, ihlabangelele emhlophe. Yebo. Eh, ngizalwa isitholo sakakho sokonozulu kompangazi. Yebo. Yebo nduna. Eh le ntokazi ke e, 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 eshadayo namhlanje ungabe ubudlelwano bakho nayo bukanjani? Ithi baba omncane noma ithi baba noma ithi ba? Imina bengingumkhongi impela ngumkhongi. Oh umkhongi wena. Eh ngumkhongi impela. Yeah. Wena impela njengoba ungibona nje ngematasatasa ngifuthwa intuthu. Yeah. Ngilidixa nginjena nje. Eh. Kungenxa kamkhonyana naye umntwana. Ya, kungenxa kamkhonyana naye umntwana. Ukuthi bayathandana. Yebo. Ongafisa ukukudlulisa ke wena ngoba phela izulu sithi ibuza kwabaphambili kubo bobabili ke nje ungathini kubo manje? Hawu Nkosi yami ngithi ababe wosofa silahlana. Yebo. Eh bangathathwa izitayela zanamhlanje. Iphepha mayisukuma nje isukume namaphepha kuphela zibashiye. Babe munye. Babe munye mayesuza omunye noma ephunyuka omunye athi phephisa mntaka. Sanibonani makhosazana. Yebo so. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Khosazana ngabe ubani igama nesibongo? Ngithobile waDube. Thobile Dube. Yebo. Oh, konje uDube obani? Umtima unyamazane. Onyamazane eh inyamazane engadliwa. Eh sisi angazi noma eh ngiqondene kahle yini ngoba phela mangithola lapha ngaphandle ngiyabona ukuthi konke engikubonayo ngathi ithi kuwumshado. Eh ngizwe isithunywa sami singikhomba nje ukuthi angizoma kuwe. Ukuthi uwena umakoti. Oh. Eyawabande inhliziyo nenhlanhla kangaka. Yakadlamini. YakwaDlamini. Eh kuphi nendawo? Solundi. YaSolundi. Yebo. Oh. Yey. Ukusuka njenganamhlanje eh eh njengoba ngibona ngathi kubhizi lapha ngaphandle kuzokwenzakala nje. Hayi masuke la sizoya ku-matrimonial. Nizoya kuphi? Ku-matrimonial. Siyofaka yona. Oh. Yebo. Kuphi nendawo? Ehlathini kaMathukuza waseCaltex. Oh. Okay. Hayi siyabonga kakhulu. Sanibonani bafowethu. Sawubona. Ninjani? Siyaphila. Ngambe ngiyacinga lapha kuthiwa umkhwenyana ubaleke wangena ngapha kuleli. Hawu. Ngizomcenga ngize ngimthole. Hayi yena ngiyamcenga ngize ngimthole. Umkhwenyana ungene ngakuphi? Ngicela ukubuza kuwe. Bathi ungene ngaphi? Uzombambela wena ngoba mina sengivele ngiqonda kuwe ke sawubona mfowethu. Ninjani? Eh siyaphila. Oh igama nesibongo ngabe ngikhuluma nobani? Sibongo sendlamini. Ehhe ehhe sengikubambe kahle impela. Ngoba ngilizwile leli gama impela ukuthi hayi uyena lo singaye. Eh ngisacela ukuthi qaphu kancane nje ukuthi ungabe eh le nkosazana ewubani igama layo lena namhlanje uthi uzobophana ifindo. Thobile Dube. Thobile Dube. Akekho okukhombe ngesibhamu uyiyele wena impela. Ngenhliziyo emhlophe. Noma ngakuthiwa ubukade ewukhiphe ephepheni ufaka usuyothi intokazi mane ungilethele nephepha lawo. Elidabule. Olidabule ngamazinyo. Awu suka madoda. Aweshe ngiyabonga mpheni. Ukusuka njengamanje mhlawumbe ngabe kwenzakalani nje kiwa kuphi ngoba ngiyabona kunanezimoto la ngaphandle zime ngemumo kodwa akunalo ulwazi ukuthi ngabe ziphilele kuphi ziyokwenzani. Hayi uma sisuka la siya la ehlathini kuyohlanganiswa le kumfundisi. Yebo. Awusuka madoda. Oh ngoba niye ehlathini nenzele inyoni ziyoba ofakazi zinibuka impela ziyoba ufakazi nanoma ngasiphi isikhathi. Naney'nkawu impela ziyosibuka impela. Naney'nkawu ziyo hayi asuka madoda. Hayi ngiyabonga kakhulu. Kusho ukuthi umfundisi uma ukuthi uyabona ukuthi ifinda alifasayo lilodwa niyocela ukuthi akunikeze intambo. Uyi-edele wena impela noma ngafika ku-50. Impela lelo lobe lingesemazulwini. Awu siyabonga kakhulu mfowethu siyabonga kakhulu. Awu sawubona mfowethu njani? Siyaphila njani? Siyaphila mfowethu. Igama nesibongo mfowethu ubani? Ubonga Cebekhulu. Ubonga Cebekhulu. Yeah. Oh kuphi nendawo? Khona la eBluebush. Khona la eBluebush. O khona la eBluebush. Hayi siyabonga mfowethu. Ungabe sekuthathekile indaba? Ah, ukathathile. Noma uzobheka namhlanje noma kona kukhona osukushiyile ekhaya vele inombolo usuyibekisile. Umuntu usukhombile. Umuntu usukhombile. Ukhombile Oh, ayihlehla. hayi susu. Ayibamba iluma ikhahle. Hayi kulungile ngiyabonga. Sawubona mfowethu. Sawubona njani? Sikhona mfowethu. Igama nesibongo ngaba ngikhuluma nabantu. Nhlanhla wakhumalo. UNhlanhla Khumalo uMntungu. Yeah, Mzilikazi amashobane. Awu Mzilikazi amashobane. Othi uma engasadlala afunga ubheje esengoma. Washo mina angazi yini. Awu suka amadoda. Kuphi nendawo mashobane? La section 5 emadadeni. Section 5. Awu siyabonga mfowethu. Ikhona yini ongafisa ukulidlulisa kule nsizwa ke namhlanje mayizoshadela? Makungekho alikho icala ngingavele ngiyindlulele. Likhona inkinga amaningi kakhulu ngeke libe yi-one. Ngeke libe yi-one. Azolandela nabe maningi. Vele ushe lilodwa kuphela okungcono. Cha. Dwebe nje umuntu. Okubalulekile nokukhulu ukuthi nje ngifisele impumelelo nenhlanhla enkulu. Akwenzile kuhle. Kusikhombisa indlela ke thina esisele ngemuva kodwa siyobulandela. Hayi uyalandelwa manje. Hayi samlapha. Okay, kusho ukuthi ngoba phela kuthiwa ikhethwe emshadweni. Uzoyibona namhlanje noma vele kudala wayibona? Angizwi ukuyibona namhlanje. Ngisazobona. Usazobona. Awu sawubona mfowethu. Mfowethu njani? Sikhona. Siyaphila. Igama nesibongo mntaka baba. Mina uBusizwa Wacebekhulu. Oh uBusizwa Cebekhulu. Kuphi nendawo? Khona la eBluebush. Khona la eBluebush. Yebo. Ayi ngineqiniso wena ngeke ngize ngikubuze ngoba vele ngiyakubona vele ukuthi usuthathile. Cha. Noma ngiyakusukela. Hayi angisukeli impela. Indaba usemncane. Cha, hayi ngisalungiseleleni nami hayi. Ngiyayithanda lento enzeka. Uyayithanda lento enzeka? Impela. Yes, ngoba phela kuthiwa yona ifuna umuntu osowazi ukuthi ufunani. Ngoba manje mawuke wayenza ngoba ubone baneyenza. Usheshe ushayile. Ya iba nenkinga yona. Iba nenkinga. Ifuna umuntu othi cha mina sengiyazi ngifunani manje. Kunjalo. Sengifuna ukuhlukanisa. Izathu kumele zibe right zokungena emshadweni. Othi sengumele ukuthethiswa manje ukuthi lo muntu engimthatha ayaphenduka umama wami. Yebo. Mangicabanga ukuhlala ethaveni ngisabeni ukuthi mangingena sekushayela isikhathi. Ngizongena ngithini? Ngizongena ngithini? Okay mfowethu. Siyabonga. Makukhona izofisa ukudlulisa le ungathi nje. Cha ngasho ukuthi hayi ngijabule kakhulu ngalento ayenzayo. Ukuthi asiphevele indlela nathi. Yebo. Hayi siyamlandela. Yeah. Manje mfowethu ebangeni lokuthi ke insizwa mayisithathile noma kuthiwa beningabangani nayo kodwa ke sekukhona izinto engingasakwazi ukuyishare nayo ngoba senikhona ulimi olungafani. Impela. Manje lokho nizakumukela. Hayi impela sokumukela nge Ngoba phela kuthiwa insizwa ebonayo ukuthi ayifuni ukuhlukana naye ifanele ivele imlandele yenze njengoba enzile okungcono khathi bezohlala tafula lini. Yebo ke. Okay mfowethu ngiyabonga. Siyabonga mfowethu. Sawubona mntababa. Sikhona mfowethu. Igama nesibongo ngane baba. Siphiwe Khumalo. Usiphiwe Khumalo. Ah, inkosi. Naku kwamzilikazi manje. Ekuphi nendawo? Khona la eBluebush. Khona la eBluebush. Awungitshele kahle uthatha umabani? Ngangimthatha wamaye kodwa uMakhambule umuntu engisaphilisana naye ngalesikhathi. uMakhambule. Oh. Kusho ukuthi vele siyothi siya kuDecember nje impela siyobe siphinde sima kanjena futhi kuyiMakhambule. Noma usibekela kulonyaka ozayo. Funa sikhethe kokubili singakhethe eminye iminyaka. Inkosi mayivuma namandla mekhona bhuti wami. Kungenzeka. Uma engathi ke umkhonyana ke namhlanje uyavuma nje ukuthi indleko vele sekungezakhe zonke. Asale sesicuphisa manje la uze nomfundisi wakho kuphela. Ungavuma vele sase sesiqeda nakuwe manje. Ankinga ngiyibona. Hayi bengizokuthola olimini mawungakayithembi. Usuthi hayi phela hayi hayi into ayikhanda bese kuzobona ukuthi hayi lo muntu lo kusho akakayiqedi. Inkinga uyiboni ngisho ungathiwa namhlanje. Hayi cha kusho ukuthi usudecide mfuthu. Ngiyabonga kakhulu mfuthu manje. Kubi kodwa ngoba ngiyabona ukuthi ngathi kukhethwene ngokuthize. Kufuneka phela manje nike nisukeleke nje kube khona inkunzimalanga yensizwa enye nje ethe ukuhluka impela kwabonakala ukuthi ingabuzwa ukuthi umuntu umuntu ngishule ekudeni. Akufanelanga nje kukhethwa amajaha azothi bancaba wodwa. Ayifuneki lento manje. Ngabe kuthathwe nje insizwa eyifana nathi nje kodwa uyabona naye ukuthi ngathi sihlala sitetile. Ya, kufuneka umuntu nje ebaleni kuzokuthiwa akubukwa yena nje ukuthi hayi akusabukwa ukuthini manje sekubuka nje ukuthi hayi cha yakhona leya nkosi malanga. Inganelwa lutho inganelwa na nabhlukwe nani. Ungakaboni kahle. Hayi Hayi lutho, akusiyo le. Hawu. Hayi mfethu. Hayi, kulungile. Ngiphoxile. Hayi, siyabonga. Sanibonani futhi. Sawubona, njani? Sikhona, mngane wami. Ngabe ngikhuluma nobani, mfowethu? Awu, Thobani waDube. UThobani Dube. Dube limthende. Alright mfowethu, kuphi nendawo? Ngikhona la ekhaya. Uzizwa unjani mhlambe mangabe usukelwa ithimba elingaka, likusukela lithi wena umkhwenyana? Ah, futhi bangicentela indlela nje, mntaka baba. Futhi kuseduze phambili. Shuthi bayibona ukuthi kufanele. Bayibona indlela, bayibona. Ungathini nje kule nsizwa ke eshadayo namhlanje ukuthi nonkosikazi emthathayo, ungabafisela ziphi kodwa nje? Ah mfowethu, bafisela nje okuhle kodwa. Okuhle kodwa. Inhlanhla, impumelelo. Kwande nje konke, kwande ukhalo, kwande yonke into. Kwande abantwana. Kwande abantwana, kwande imfuyo, kwande yonke into. Yonke into. Yonke into.